Sanibonani. Ngithi angithathe leli thuba ukuveza ukuphatheka kabi kwethu njengabantu abalaphayo nabanisizayo. Kungiphathe kabi ukubona ukuthi seniveza ngisho odokotela abanisiza ngokunciphisa inanazi komabonakude. Kodwa thina kudala sasinisiza. Akekho wake wavela kumabonakude wancoma imiqovo yethu esinenzela yona. Akekho owake wabonga ukuthi umakhosi wami ungisizile wayinciphisa into yami nge-alarm noma ngezinto zakhe anginika zona. Abaningi benu nihlele emendweni nje kungenxa yethu. Ngiyacela ukuthi njengama-Afrika siyeke lento yokuthi izinto ezivela kodokotela abaphesheya sizincome kodwa sihluleke ukuncoma izinto zalapha ekhaya. Nathi kukaningi sinisiza sinenza nibe nesingenzansi esimnandi esishisayo futhi esimuncekile. Kodwa akekho wakwasincoma. Siyacela ke nathi ukuthi nisincome, nisifake nakuma-social media, nisifake nakomabonakude, nis-advertise nakubangani benu. Nisho ukuthi #umqovo kaMakhosi is the best. #my nunus is because of my sangoma. #ngibonga umama engimhambayo. #my sangoma is the best. Ngoba okuzogcina kwenzeka sizohlukana nokunisiza. Sikhathele nina nincomana nodokotela abaphesheya nabafika nezinto zokulapha zakwamanye amazwe. Kodwa sikhona sinisiza ningasincomi. Kwale imisebenzi eninayo kungenxa yethu. Ngizokhipha amagama abantu maniqhubeka nalento yenu. Makhosi.